everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Usibongile and the Dlamini's namhlanje mhla 28 January 2025. Usibongile nokwenza bangena endlini kaNomfundo athuke bakithi ababuza ukuthi kwenze njani bese beyasho ebese ebuza ukuthi kwenzekeni ebusweni bakwenzo bese bayasho ukuthi abantu benduna bamlimazile ukwenzo ebese yabatshela ukuthi abakhululeke yena usawukwenza ukudla badle ebese uNomfundo yabashiya esale ukwenza ekhala ngokuthi ubengeke akwazi ukuphila engekho uSibongile uyajabula ukuthi ugcine ebuyile futhi uyamthanda. USamke uvakashele kwenye izindawo yokuphuza ngoba nakho ehamba efunana noNongelosi afike abuze umnikazi wesitolo amtshele ukuthi uNongelosi ufika ngezikhathi zofafi if engakwazi ukumlinda akamlinde uzoqhamuka ngekudala nebala aqhamuke ehamba ethetha afike athi ucela ukunikezwa okwakhe esho kumnikazi wesitolo. Umnikazi wesitolo akhale ngokuthi akakhokhi uyakweleta njengoba esifuna obunye nje ebese eyeza uSamke ezomthengela bakithi evele ethi nje uzwe ukuthi akakwazi yini ukuzithengela wathi uyayithatha imali uSamke wathi usuyayithatha futhi uphatheni ujabulela ukuthi uSibongile udukile uthwaliwe uyasho ukuthi kushuthi lento inedlozi phakathi ngoba ukwenza usezophuma kule ngane abuze njengayo ukuthi uyoke amthande kodwa uSibongile asho ukuthi emndenini wakhe akayidingi le ngane futhi kuzomela unjengaye atshele ukwenza ukuthi akaphuma phele kuSibongile bala unjengaye ethi ngeke nje akwenze yena lokho. uSamke uchazela uNongelosi ukuthi uwubani yena nebala asheshe akwazi ukumkhumbula. Ngebamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.